Sabeka nkulunkulu wethu onamandla. Bayethe. Uyesabeka nkulunkulu wethu onamandla. Noma singahlupheka okomzuzwana noma usathane engahlase sibonga ukwazi. Sibonga ukwazi ukuthi wena ungumntwana. Uyosikobela noma singahlupheka. Bayethe nkulunkulu wethu onamandla. Siphakamisela amehlo namhlanje. Sizo lwethu luvela kuwe. Sizo lwethu luqhamuka kuwe. Shana manana ushando kolibahando senteliyaba. Shana na. Shano no. Ushanda la bayanda kaliyabande se. Yesabe.